ayinankinga. Oh, okay. Right. Oh. Okay, right. Ubani ndoda esifubeni? Uwe bafu. Yeah. I went better. Yeah, that's it. I went better. Okay. All right. Hola. Sanbon. Yeah. Oh. Guys, selilapha eNewcastle iqhawe. Yeah. Selila eNewcastle iqhawe. Bafethu yonke into ihamba kahle. Siphephile, siphethe kahle, siliphethe kahle izwe. Yasiphephile yonke into iqondile. Security hlezi tight. Ngibonge lapha eMtuba sidlale kamnandi mina. Konke kwahamba kahle. Ngiphinde ngibonge futhi nenjabulo nothando labantu bakhona. Ngiphinde ngibonge ophongolo eBelgrade. Nakhona kube mnandi kakhulu. Kusewusuku olulodwa ke kodwa. Ukuthi ngoba sesishintsha kuphela, sesishintsha iathayi. Kodwa iwasha ngilishintshanga. Angishintshanga iwash ngeke. Kubhadelwe kakhulu. Sishintshe nje izinto ezincane nje. Yabo. Sincane izinto esishintshile. Sashintsha icathulo, sashintsha iblue. Sashintsha ke nalokho kwangenhla, uyabona. Isiqhoko futhi sangasishintsha ngoba siyasebenza sifaka imali. Udukes, yeah. So ngaba nje kahle la. Ngihamba nensizwe singaxoxi nazo. Basixoxi madoda. Ayixoxi lezi insizwa ayinayo ivoice. Ngisho ngathi sawubona ngeke zisho ukuthi yebo. Akumute lamadoda. Akumute lamadoda. Sanibona madoda. Yeah. Lezi insizwa ayixoxi. Angazi namuntu kanjani. Kodwa ungayizama ke uyibingelele ngoba mhlawumbe uhlangana nazo wazama uyibingelela. Akunankinga. Angivimbi yabo. Ngijabule bafethu emakhaya. Nami lapha ngikhona ngijabule kakhulu. Ngizongena istage ngekudala ngizoba live futhi la eNewcastle. Konje indawo eMorali. Yes. Yeah, siye Morali bafethu iziningi indawo ngicina sengiconfuseka. Kodwa njengamanje siye eMorali section 4. Emadadeni eMorali section 4 emadadeni. Ngibhukhiwe khona. Ngiyojabulisa abantu. Ngizodlala inkwenkwe. Ngidlala isimolomolo sami, ngidlala ihashi lami. Ngidlala amananti, ngidlala umalavisto, ngidlala itablet. Noma siyaphuma estyleni kodwa ngoba inegcokama nje. Indaba yakho, ingoma yakho. Say yo. Yeah. Right. Kubela. Asihlale nje sihlale sonke yabo. Ziningi inhlelo esinazo noma enginazo. Sazonazisa ukuthi kuqhubakalana ngokwempilo nje kuyaphambili ngoba sikhiphe hit album isikhova sikazwelonke. Saphinde sakhila imanga lapha eThekwini. Sahamba nazo zonke inkumbi zabalandeli bagcwale workshop. Ufuna sikulungise ukuthi ke njengoba sagcina singabonananga kahle eworkshop ngenxa ye traffic eyadaleka mase ngifikile. Ufuna sihamba bese kulungisa ukuthi silungisa kanjani leyo nto.
kodwa soxoxa nje insukwini sizobonisana nethimba lobuholi babalandeli bakhona lapha eThekwini, umphakathi waseThekwini, ukuthi senze njani ukuthi sivalele sasikhala, ngoba ngalala ngangimisele ngokuthi ngihlale sixhawulane sincokole sihlale nje usuku lonke siqhomoloze lapha eworkshop size sihlukane ngoba sekumnyama uyabo. Kodwa ngenxa yamandla yabona nogazi olungaphekwa amandla sagcina siphazamiseka sangabonana ngendlela. Kodwa nje ngiyanithembisa abafowethu ukuthi ngizozama nje uku-eda i-security nezokuphepha nani yonke into, bese sifike siqhomoloza nje, siqhomoloze workshop eThekwini. Ngizozwa ngani ukuthi siqhomoloze nini, yini engizomtshela ukuthi siqhomoloza nini lapha eThekwini, ngoba asiqhomolozanga ngalela lapha, kwaphazamiseka ukuqhomoloza kwethu ngenxa yokubambezeleka kwezinye nje zey'ndawo uyabona. Ilokho nje bafowethu, njengamanje-ke ngizongena emadadeni emorali section 4, soshaya ingoma isikhathi eside bese ngihamba ngiyophumula ngiyocambalala. Sasekuseni futhi kusasa sihlangane lapha eStenga, ngizobe ngikhona eStenga, sazo check nakhona ukuthi kuphi lapha neStenga yabona. Ngoba bafowethu mningi lemsebenzi. Kodwa njengamanje seNewcastle okubalekile. Uma useNewcastle nje sondela lapha eMorali section 4 njengamanje. Uzoyitholela ukhisi ovuthayo, ukhisi waseGoli, labo sondela impela futhi lapha eMorali. Nami ngiyamorazisa nje, angazi ukuthi eMorali ngiyamorazisa nje, kodwa khona lapha eMorali lapho uyabona. Sendleleni ebheke khona. Alright. Right. Nabo bangena uthi ngoba bangaki manje. Uthi amahloni kimi. Khona ubingelela uthi ubingelela igansonza. Awumadoda. Awulapha. Amadodeni athule kumnyuthi. Khona uthi uyabingelela lapha kuyigansonza. Yeah. Awusiyama. Mina ngazi lamadoda amayithula kangaka ayashela kodwa. Siyashela. Siyashela. Lamadoda awashela, athi awashela ashelwa. Ngoba kakhuluma nje umdalo wabo. Lezi insizwa zithi ayisheli ziyashela noma ziyashelelwa. Mina ngayishelela mina lezi insizwa. Yeah. Singene ngane ndike. Akunankinga nje. Ngayishelela ngoba isikhathi sivele ngikudla nazo. Yabo abangani bami. Nabangani abaningi laba abanye babo. Ungayijethu ngelinye ilanga uyofica bona. Ngelinye ilanga uyofica abanye futhi abangani. Yabo. Mhlawumbe bona bayavuma uma babingelela. Bayafona uma uba call back. Yabo. Laba bavuma impela sidalo nje. Noma wabhaza bafuni. Yabo. Wathi ngibona. Inkunzi unkanga impela. Ukoti nobani no wathi ngibabingelela abangani bami lapho ngikhombisa ukuthi ngibathatha serious.
usiya diliza imbewu awu madoda diliza imbewu ngiyabonga sinqobile ya umuntu udombela awu mahlobo unobani othi ngibona ubani usibo bush amagama lawa kodwa bagaba laba bantu laba khona amanye okungana sinde kahle usho abantu ulimi la sihle sibonelo mnguni unjani yeyeye Ntombela ya fezeka banifezela noma bana Sifundo Mkhize Khabazela ngamavovo Sibuso Philani Mkhize nawe Khabazela Thandazani Mthoho ngibona bani futhi lo Umthoho Jimmy Kubi Fortune Smart Sports onala awuhlobole igama le Soba Bin Laden okay Qondani Gidi Jabulo siyabonga Nkosi Laka The Popsa hey all over bafunani manje la hey okay imadoda izinto ziyachi yimi lo sengafunda ukudadaza kanje uyazi la mngane wami ukuthi into ezokuthi ngijwayele lento kuba live ngaso sonke isikhathi ipropaganda ibeningi kakhulu yabo awunqendi ngoba ngila nje uze kuthiwa hey lo umuntu lowo useshayisene emoto ushonile akasekho emhlabeni yabo bane propaganda serious abantu mawunemandla noma ubehlula uyabo bakhanda izinto ezincane ezisnacks nje engamanga engekho so lento ukuthi ngibe live kanje ngiyithanda ngento eyi1 uma ngizongena stage ngiba live stage usukulindelela noma yini futhi mawu live ngeke uyidelete leyo nto yabo ngoba ungena stage makukhona umuntu ongena uqabula stage uzobonakala makukhona umuntu ongena stage ogwaza ngomkhonto uzobonakala uyabona makukhona umuntu ongena stage ekudonsa ngomsila uzobonakala uyabona so lento leka life yenza ukuthi abantu beunderstand ukuthi uthandwa kangakanani ujatshulelwa kangakanani kufanele ulungise kuphi nakuphi ukuze izinga lakho likhuphuke kakhulu liye phezulu nawe uma usendlini yakwazi ukubona hawo yazi mflobhile la yabo yazi lapha ngiright ke la not lento ukuthi abanye ke benza nje bathatha ivideo ngena uyazi ukuthi usangena bayaphakama abantu ababili nje bethi ababili uyabona bese uthatha labo bantu bese uzoba posta kanti lento ka live icacisa yonke into eyiqinisa yabona nje wasifika la ngiyabona nje bangifika la nene na ngiyabona yaqala manje kuyashintsha ukwenza uyabona kuyashintsha ukwenza yini ulife ubaleke ngento eyodwa ulife awuqamba manga uyakwazi ukuthi abalandeli bakho nalaba asebeshadile abangakwazi ukubukela uyabona bayakwazi ukubona ukuthi siyenzeka ngempela le iqhawe lami ngisupportayo lo umuntu onjena kahle linomoya nenhliziyo enhle mali nenhliziyo enhle linenhliziyo embi mali nenhliziyo embi uyabona iqhawe lami ngiyakwazi ukulibukela lapha edlala khona noma mina ngingekho kuleyo ndawo uyabo so kubaleke ngalokho life yabo nabaqashi bayakwazi ukuthi ubone ukuthi ayisilwana samhlola lesi yabo uma siqashe lo muntu siqashe inkuzi malanga ingakho nama-booking egcwala kangako ngoba bayabona abahlali bemcimbi ukuthi awunkuzi
isibona sikamhlobo lesi yabona la ngifika khona kuba nje ngimele ngakuphi ngiyana mama ya noma phela mama njikele ngale yes sese right ubona ikuphispa imama mele kuvalelekele la gate leliyana ngangeni umuntu lapha yeah bonke laba bantu all right kodwa nangu 50 ya nangu 50 lapha esangweni mele livale mele baqale ya u50 thethe u50 alungiseleza sini njani eyimina andeleli kanje landelayo ngisela zingene obuyiphathing ngathi ngomzala bami nikufundisa ubani ukudelela lip ayifana ngiveze fana ngikume yopha ngala phambili oh uthi driver umfazi kanti inhlanhla uzongena ngala uzongena ngapha yeah ngala okay kumele sibuye ngapha ukopolo nalolo ukuthi ngidrivela yeah Isifaka buye la sengikhona lapha ke ngaphakathi inside VIP yeah ngazathi but sifaka buye ngapha VIP khona lapha eMorali yes sengikhona inside yabo amathikithi ngaphandle ngithenga amathikithi ngene ngoba abantu abaningi bakhona ngaphakathi abanye bangaphandle ngicela ukuthi mama bafuna ukuba show ukuthi ngikhona ngempela ngithemba bayangena njengamanje ngizobabona mangigibela estage ukuthi nami abakhona yazokwenza sekumnandi sijabule kulungile bangani bami yaza ngenze njani ngizohamba straight shone ngala uzokwazi ukungena kuma ngala sharp okay yeah ngithanda nobubi